Sibheka la udaba lamaphupho njengenjwayelo kubalulekile ukwenza okufanele. Ukusubscribe nokulike nokunikela nokuba imember ye-channel. Inamba iseza kusoko 9 ekseni uya ku5 ntambama. Sibheka la Dexter or HTS Dexter. I don't know if it's Dexter or Duster. But let's assume ukuthi Dexter TS_Dexter uthi sawubona phasa weningi ngicela ukubuza ukuthi kusho ukuthini uphupha unikezwe i-check enesamba semali thizeni. Hey baba, how much sizokubamba inkunzi? Wow, thizeni ngoba you should have said uphupha i-check le1 million size sikubambe inkunzi, yabona kubekani. So la ke singakusho la. Number 1, uphupha la isheke ngesizulu sethi isheke checkbook or check check khona lokho isheke kodwa sithi ngaba i-checkbook la ukhipha khona i-check from a checkbook, you keep a check. Isheke ukhipha kwi-checkbook, isheke ile ncwadi le pheshana leli. So number 1, mawuphupha la isheke kuwuphawu oluhle nje uma ulishintsha isheke lokhu kungakhomba inhlanhla yengcebo nemali ezayo, kusho ukuthi kuhle. 2, futhi uma uphupha isheke komunye kuwuphawu oluhle uma ilishintsha lokho kusho ukuthi kungenzeka inhlanhla noma izimali ezivalekile zizovuleka mawuthi uyalishintsha selashintsheka. Lento iyakhomba ukuthi kukhona inhlanhla noma imali ekade ivalekile bese ingahle ivuleke noma suke ivuleka. 3, kuyenzeka futhi uma uphupha isheke kube uphawu oluhle uma ulinikwa, lusho ukuthi unenhlanhla enkulu kodwa kungenzeka kukhona okumele ukwenze ukuze uzophumelela noma ukuze izinto zakho zizophumelela, yabona. 4, uma uphupha futhi isheke kuwuphawu oluhle uma ulinikwa lungabuye lusho ukuthi izidalo zakho zikupha inhlanhla namandla futhi zifuna usilungisele okuthile okubalulekile. Futhi ngesikhathi unikeza lesheke kungenzeka nale idalo zakho ke esuke zikupha lesimo senhlanhla namandla, kodwa kufanele kube khona okulungisayo wena maqondana nesimo seyidalo noma nesimo somsamo wakho, yabona, ukuze lesi simo senhlanhla namandla sikwazi ukwembatha kahleke. Kusho ukuthi lento isho ukuthi kunenhlanhla efanele uyilungisele wena, kunezinto ufuna uyilungise, yabona. 5, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha isheke kube uphawu lobo uma lidabukile lusho ibhadi nokubhedelwa izinto nokuvaleka kwenhlanhla yezimali. 6, kuyenzeka uphuphe futhi isheke kube uphawu lobo uma linemali eningi kakhulu osuke nje lusho ukuthi empeleni umuntu oshayekile njengamanje noma umuntu ongahle ashayekeke ngakwezimali, yabona. 7, kuyenzeka uphupha isheke kuba uphawu lubi uma lingabhaliwe, futhi a blank check, yabona. Lokho kukhomba ukuthi empeleni kukhona amathuba angeke akusize noma angeke akuzuzise ngalutho. 8, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha isheke kuba uphawu lobo uma lilahleka isheke, ngoba lokho kusho ukuthi empeleni uzolahlekelwa noma ke uzophuthelwa amathuba noma uzophunyukwa utho noma umuntu omthembile futhi okusizo olukhulu. 9, kuyenzeka ngesikhathi uphupha futhi isheke kuba uphawu lobo uma lithathwa omunye kuwe, lusho ukuthi-ke kumele umqaphele lo muntu ngoba uzogila okungenzeka kuthebula isimo sobunhlanhla bakho noma akuthathele umlingani wakho okanye akuthathele isikhundla sakho. Siyabonga-ke besibheka la isheke, kodwa ngalokho nje isheke liwuphawu oluhle osuke likhomba lamandla nenhlanhla, kodwa okungenzeka kufanele mhlawumbe kwesinye isikhathi usukume ulungise izinto ezithile ey'dalweni
zakho ukuze lesimo senhlanhla sibuye sibe mbathe kahle. Yabona. Siyabonga. Be blessed. Kuleka kuyo Jesu.